Uthatha umuntu ongenaso isibusiso ngisho kini. Bayakubona kini ukuthi ufuna ukukuxhaphaza. Akafundile. Wena ufundile. Mase ukhuluma ngokuthi mese nisemshadweni usaqhubeka nezifundo zakho. Uzokutshela ukuthi la ekhaya ke la emzini kababa. Awuzange uyibheke lento. Ngaphambi bungene emshadweni. Uyakhonza yini? Ibheke leyo nto. Musa asimuseni ukuthatha izinto amafutha nopharafini silozama ukubahlanganisa sithi sihaqwe uthando. Inkinga lento akalifuni nhlobo isonto. Uyoyiqhathanisa naye. Ufuna ubuke. Njengoba engalifuni isonto manje. Mina ngikhonza ngumzalwane ngisindisiwe. Uma sesiphakathi emshadweni uzolenziwa yini alithande. Okwesibili uzokwenziwa yini angivumele ngiye esontweni uzongitshela. Athi akanaye umfazi yena okukhonza zonke izinsuku. Engase kubize ngonkosikazi nosithandwa lo love ayibiza ngayo. Athi yena akanaye umfazi usho la kwakhe. Ngisho la kwami nje. Athi ngisho la kwami. Ungayi esontweni uthanda. Wathatha indoda engalifuni isonto. Wathatha unkosikazi ongalifuni isonto. Kwala noma utshelwe ukuthi hayi bo. Ayikholwa le ntombazane. Izowuphatha kanjani umuzi nawe? Uthi no anazi nina ningenaphi othandweni lami. Uyabona? Bayayibona ekhaya ukuthi izokuphathisa nekhanda. Uhaqwe usanganiswe uthando. Musuphakathi sewuthatha intambo uyayilengisa. Ingakho abantu beyibulala kangaka ngoba usuke sekukhona ukuthi babeshilo kodwa ekhaya. Babeshilo abafowethu, babeshilo abangani bami, babeshilo abantu abangithandayo. Sekuxakile. Yilento yokungalaleli. Enye into efuna siyibheke ukuthi sithanda izinto ezihlobene yini noma qha. Ngamanye amazwi sithanda izinto ezifanayo yini ngaphambi masingene emshadweni nalomuntu. Ukuthandaza nje kumbangela isicefe njengoba sisathana sathandana. Mina ngithi ake sithandaze sise restaurant sidla nje. Uvela athi hey enza lento yakho hey uyayibhuqa umthandazo. Kuyena umthandazo taste uyawubhuqa kodwa ngoba ngihaqwe uthando ngihleke ukuthi hayi suka wena cimeza. Uyatshengisa ukuthi lento ayihlangani. Uzothi uvuka nothi uyakhuleka nango-12 akutshela ukuthi ucela manje umsize ulale kwelinye ikamera ngoba uyamfundekela ebusuku senishadile. Uyitshengise lezi zimpawu ningakashadi. Ngabe umuntu othanda izinto ezifana nezakho.